Lalela sithando sami. Yini? Ngikuvulele i-account ye-trust fund. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngeke kufane nokushada in community of property. Kodwa kusayisiqalo lesi. Into engizoyenza nje mina ngizofaka imali kuyona inyanga nenyanga. Ukuze noma ngabe kwenzakalani kumina ngibe nesiqiniseko sokuthi uzoba right. Malini? Ngikufakele 100,000. 100,000. Yeah. Bucabangani buthi mhlambe ngizokufakela 10,000. Ngicabanga 500,000. Hayi. Kodwa 100,000 nawo usayisiqalo. And yonke lento yenzela mina. Yeah. And iyona mali kade ngisayisavile le. And ngicabanga ukuthi njengamanje sekwesikhathi sokuthi umshikashika lo imali empesheni suyeke ngoba yonke le mali iza kuwena. Yes. Angikudeserve. Sithando sami. Ngiyakuthanda. Ayikho into engeke ngikwenzele yona emhlabeni.